Ngiyabona. Eish, Nkosi yami. Ngithemba ukuthi niyaphila. Ngithemba ukuthi niyaphila bafowethu. Ngithemba ukuthi niphilile nje kakhulu. Uzami sizobonisana khona encane ngifuna sibonisane ngayo. Ngithole impi izolo. Ngicela nishare le video. Ngicela nishare bafethu khona la ngifuna ifike khona. Ngicela nishare manithola ithuba le video khona lapha engifuna ihamba bese yafika khona bafethu. Ngazi noma niyangizwa yini. Thokozani. Niyangizwa kodwa thokoza gogo, thokoza. Kukho lapha engifuna sibonisane khona abafowethu. Ayidinga abantu abaningi kodwa ngiyazi ukuthi izofika kubantu abaningi ayibadingi wona. Asibonisaneni kukhona indaba engifuna ukukhuluma mayelana nokungenisa abantu abadala. Abantu ehlale baxaka noma abanye bagcine sebekhuluma okungeyikho. Angisho ukuthi ngikhuluma okuyikho, ngikhuluma engangibuleleka ngakho na. Kodwa abanye bakhona sebegcine bekhuluma okungeyikho. Endabeni yokungenisa abantu abadala anene ngiyabonga mangizwa gogo. So ngifuna ukukhuluma la ndaba encane. Incane nje le ndaba engifuna sikhulume bafowethu. Omunye ngizwile ivideo, ngibona ivideo la itrend. Kuthiwa ayikho lento yokungenisa abantu abadala. Abelaphi badlala ngabantu kuthiwa ayikho indaba yokungenisa abantu abadala. Ngathola ngayibuka le video ngayibuka ngayithola iphutha. Ngoba thina ukuze sibe bahle emehlweni abantu kumele sigxeke abanye abelaphi. Ukuze sibe bahle thina. Ukuze ningithande kumele ngigxeke omunye umlaphi noma mhlambe ngidelele omunye umelaphi. Okuyiphutha elikhulu lelo. Akwenziwa. Indaba mawuzoyikhipha ibeke emasayidi onke kubantu bekwazi ukuyiqonda bekwazi ukuyiunderstand. Ungayikhiphi wena ngokuthi mhlawumbe unebeef nomkhunda bezitha bese ufuna ukugxeka belaphi cha. Kuyiphutha elikhulu lelo uzobe ungafundisa abantu uzobulwa nami. Indaba ifuna ukuthi uyibeke. So indaba yomelaphi mangabe uyongenisa abantu abadala. Indaba yomuntu omelaphi mangabe uyongenisa abantu abadala. Umelaphi akuyena oshisa impepho kuyiqiniso lokho. 1. Akuyena ophatha ihlahla lokungenisa abantu abadala. Akuyena ophatha izibani zokubakhanyisela abantu abadala. Akuyena futhi ufika emsamo umuntu omelaphi mangenisa abantu abadala. Akuyena futhi okhuluma nabantu abadala. Kuyiqiniso lokho. Akuyena oshisa impepho, akuyena ophatha ihlahla, akuyena ophatha izibani, akuyena okhuluma nabantu abadala, akuyena ofika emsamo mangenisa abantu abadala. Kodwa nithina mele sibuze ukuthi uma ngabe umelaphi ethi uyongenisa abantu abadala yiphi indima afike idlale. Yiphi noma se igama labelaphi selilibi kodwa obuhle babelapha sibuvezeni bafowethu ebantwini. Abantu bebazi ubuhle babelaphi noma selilibi igama labo. Yiphi indima edlalwa umelaphi mangabe uyongenisa abantu abadala. Okay, nansi ngizoyibeka mina. Ungabuleka kithi. Uma ngabe kungeniswa abantu abadala ekhaya umuntu omelaphi usuke ekhonela ukuthi ezoqapha isimo, ebuka isimo. Number 1, ngisho yini na ukuthi ubuka isimo kuzoba useless mntana ekhehle ukuthi uhambe uyekumelaphi uyohlola ekutshela ukuthi abantu abadala bekhe ekhaya kumele bangenise ekhaya. Uhambe ekhaya ufike uthenga imbuzi ufike uzenzele wena ungenisa abantu abadala ubuyele komunye umelaphi efike ekutshela ukuthi abekho abantu abadala ekhaya. Uphinde uthenga imbuzi yesi2 uphinde uzenzele wena uphinde uye komunye umelaphi efike ekutshela abekho abantu abadala ekhaya. Kuzoba useless. Lento leyo ayiyenzi sense. Kuzoba kuhlungu nakuwe le mali oyimosha uthenga imbuzi ezahlukahlukene ngoba uyazenzela. Understand njalo? Ubukhona balapha usuke ezoqapha ukuthi njengoba nithi ningenisa abantu abadala bayavumelana yini.
bahlangene yini labantu enizobangenisa la, bayezwana yini labantu enizobangenisa la, akekho nosala ngaphandle kulabantu enizobangenisa la ekhaya. Ukhona lokho umelaphi into yokuqala sekhona uzobuka leso simo ukuthi ungalokhu uthenga imbuzi ungenisa abantu abadala uthenga imbuzi, abantu abadala phela bangeniswa kanye bafuthu, mase ephuma ke sekuphinde bengeniswe futhi, but usuke ezoqapha leso simo umuntu omelaphi lapho ukuthi ngizobheka ukuthi bayangena nabantu balayika phela abafuthu. Singabe lapha asikisho lokho, sinamehlo kamoya, siyakwazi ukubona abantu abangasekho ukuthi bayangena bangeni, siyakwazi ukufila khonto engahambi kahle njoba nawe ukwazi ukufila. So umuntu omelaphi usuke khona lokho ekhaya. Number 1, angeke niyazi imithi yokugeza idlozi ukuze lihlambuluke. Idlozi lomsamo, idlozi lomhlamo lo muntu ohlukile, umuntu esuke siyomhlambulula simgeza ngemithi ehlukile nemithi esikugeza ngokugeza abantu abadala. Angeke nazi ukuthi igezwa kanjani futhi. Umuntu omelaphi usuke ekhonela ukuthi eyongeza, yabo angeke futhi nje usuke khona eyongeza eyonihlambulula le into esusa izici, esuse lesi simo sokuthi la ekhaya kukhona abantu abangazwananga bese yabageza lento, bese nina niyaqhubeka nomsebenzi. Ihlahla liphathwa umuntu wasekhaya ofanelekile, impepho ishiswa umuntu wasekhaya, amakhandlela bathume lapho senigezile nina ngomuthi le igangeni ngendlela ngosiko, ngoba phela ukugeza abantu abadala akubona ukuthi nivele nje nibhunyelane ngemithi ngeze nina. Khona indlela yakhona yokwenza ukuthi kugezeke labantu bese nibabahle, bese niyabangenisa ngaphathe ekhaya. So uma siyibeka lento asingayibeki ngeside elilodwa, asiveze zonke amaside ukuthi yini umsebenzi womuntu omelaphi mangabe ezongenisa abantu abadala ekhaya. Singamese sithi sijeli abelaphi basuke beyophatha impepho, basuke bezanga impepho yakini, abasile laba abangakusebenzisi lokho laba basuke befuna ukushiza impepho, vele abasile la. Umuntu omelaphi kodwa uyazi ukuthi usuke eswenza lokho, usuke ezobheka lokho ukuthi ngempela isimo sihamba kahle la ekhaya, labantu ezizobangenisa la ekhaya bayangena. Asiye njengabelaphi kumele sike siye ukuthi senze igama lethu libe lihle ngogxeka belaphi, ngokungalikhuluma iqiniso lonke. Asikhuluma iqiniso lonke, siwakhuluma onke amaside, silimele iqiniso ukuthi umelaphi yini umsebenzi wakhe. Mangabe kusenzela phela umsebenzi wokuqala uthinta umsamo, nina njengabantu basekhaya khona sekumele iqale ugezwe ikhaya iqinise, nizokhona nokwenza lokho. Yayibona lento, umelaphi okwazi ukuqinisa ikhaya, ukwazi ukuligeza. Wena singakunika izinto lesithi hamba uchela kini, ufuna uchele bese ubona into olosho, wena wazi uzowenzani. Mhlawumbe bese uyagijima ufuna ikobaba ngesandla bese uyakushaya bese uyafa. Umelaphi uyazi usuke eqine kanjani. Uma izoqala engeneke ibalela kini egezi ibala lakini, uyazi usuke eqine kanjani. Uyazi ukuthi usuqina nje, uyazi noma thiwa kukhona into azoyibona, uyazi ukuthi uyishaya kanjani, uyazi ukuthi uyisusa kanjani. Wena ungakwazi yini lokho? Awucabanga usushona ngelanga lokuthi nizofaka abantu abadala bese uyashona wena. Ushaya utelo usho ubonini. Yayibona aswabeke nonke amaside abelaphi ukuthi indaba sidinga abelaphi mangabe singenisa abantu abadala. Nedi nani nje abantu bomndeni kumele nizazi igaba zini ukuthi la umelaphi akafiki la, uhlala lapha ngasemnyango akafiki la. Nina yasenzela impepho ishiswa angeke umelaphi ushisa impepho kini emsamo, ngeke, uNkulunkulu angeke. Kodwa unendima yakhe akumele ayenze, ugeze ibala, uqinisa ibala nje. Ngubani wazi uqinisa ibala, udinga imiqinisa ibala? Ngubani wazi? Umuntu omelaphi wazi uqinisa ibala la ekhaya mengiqinisa ukuthi abathakathi bengadlali la, bengangeni la. Ezinye izinto bafethu ziyabedinga belapha, sibe sikuvumela lokho, sikwamukeleke, sizokwazi ukuthi siphile, siye ukuba ngiyazenzela mina, ngoba hlezi ezinye zezinto ezizenza ukuthi singayi phambili. Niphile bafethu, bengizondlulisa lokho okuncane nje, akukho okuningana zekhe. Bengifisa ukudlulisa lokho ukuthi sikwazi ukuthi sibonisane, sikhulisane kancane, sikhulisane, singakhohlisani futhi, sikhulisane nje ngendlela okuyiyona, bese sikwazi ukuthi siphile ngane zekhe. Cha, awukho okuningi abantu abamkhulu. Ngithemba ukuthi impilo isekhona kini, niyaphila, nikubona okuhle okukhanyayo indlela engamoya bese nakhanyiseleka. Bafuthu asilungisele into leyo nje. Ngiyaphinda futhi ukugcina before ngivala ekhaya, uma ngabe nenza umsebenzi ongenisa abantu abadala, umelaphi usuke ezonigeza ebuka isimo sakho sihlangene nesimo yamunye, bayangena nabantu abadala ekhaya. Akayiphathi impepho, akayishisi impepho yakini, akaphathi ihlahla lakini, akaphathi izibani zakini,
yena usuke ezobhekana ukuthi njengoba seningena phakathi phela kuyenzeka kwesinye isikhathi mangabe niphethe abantu abadala nithi nizongena phakathi kwebala bese abanye bevele besale egeyithini. Sekuwumsebenzi womuntu owumelaphi ukuthi ebuze, mkhulu, gogo, ngabe khokho usalelana egeyithini wena, bese yasho ukuthi mina ngifuna ukungenisa ngedwa noma mina nginenxa nobani, ngifuna ukuthi kube khona inhlambuluko oqala before ngizongena phakathi kwekhaya. Wena wenza wedwa usungenile wena labo baphethe ufika beke emsamo uzothiwa abantu abadala kusasa ngasekho bese yenziwe inhlambuluko. Thokozani bogogo, cha, umkhulu akangena uthi akakhona ungena, so udinga ukuthi kwenziwe lokhu 1 or 2 3 ezinto zeloko before izongena phakathi kwekhaya. Siyazi ukuthi abantu abadala amakhehla anale ndlela yawo yodwa, abanye bathi amakhanda aqinile ngoba afuna isimo sawo sinakwe kakhulu, yabo. So lokho kuyamdinga ngempela umuntu omelaphi ukuthi enibone leso simo enigezele bona kahle. Ngikhuluma ngabelaphi beqiniso nothi abelaphanyana nje abelaphi beqiniso, enigezele bese baba bahle, bese kuyimake nizokhona ukuthi niphile impilo. Ngoba namhlanje kunabantu bafowethu abathi na sahamba safike salungisa umsamo kodwa izinto ayilungi namanje emsamo wasekhaya, asazi ukuthi indaba zingalungi izinto. Sabangenisa abantu abadala kodwa kuthiwa bangaphandle yindaba. Kumele kuqala ukukline ekhaya kwenziwa umelaphi lokho, zibe ezinye izinto bese nathi ke siyasibuka isimo ekhaya. Ungathi ngoba wena usisi ofundile ngummeli bese ugijima uthi wena uzophatha uzoshisa ngozoshisa impepho kodwa umncane ngizongenisa abantu abadala ya imvelo ngizoshisa impepho la uzoyishisa kuwabe kwaba. Umelaphi udinga lapho ngoba abanye bavele betshela ukuthi hayi cha uyayikhethela ukuthi ufuna ushisa impepho, uthatha ungiyikhethele mina ngizoyishisa impepho. Awuyikhetheli, kumele kube ulowo muntu okhethiwe ekhaya ushisa impepho wena la ekhaya bese izinto ziyalunga siye phambili. So bafowethu, ngingumntwana ngiyingane ngemncane bengizodlulisa lokho nje kancane ukuthi sikhulisaneni siphilisaneni bafowethu sikwazi ukuthola impilo, ngoba emsamo yilapho esithola khona ukuphila. Emsamo ama-roots wethu thina abantu ukuthi sikwazi ukuya phambili. Ngiyabonga, ngidlulisa nje ukubonga kanze kahle niphile nibe nokuzwana Nkosi yami, nasemoyeni ngathi nakhanyisela kanibone izinto okuhle komhlophe Nkosi yami. Ngiyabonga kakhulu bafowethu.